Ufathinga rasashibora naye shashazi ngoba sekuba sengathi le nto yamamashi ayikhona umkheza usuyazizwela ejazini manje sibone ANC ikhipha isitatimende isho laphana i-ANC ukuthi kahle kahle vele kahle kahle enough is enough right now abantu bofika bangekho emthethweni abahambi singenza ukuthi sibonile osopolitika abaningi especially khona lapha la kwi-ANC asazi noba nayinathina ngoba babona ukuthi ukhetho sithondele na even ufikile imbalo lama uzobuka i-interview yakhe lapho khona ebizwe khona uFloyd and not uFloyd phela man umbuyiseni idlozi uyachaza laphana ufile mbalulo ukuthi oh no alikho izwe elihloniphayo elivumela into ekanje yenzeka wabalilo kakhulukazi iHillbrow wathi yabona into eyenzeka iHillbrow itresa ngamahloni ukubona idolobha elaliyintandokazi selidominate abantu bokufika ngale ndlela and mongathi uyashona laphana eHillbrow uyabuza one by one ukuthi inkunzi yami unayo idocument angeke uzothole abantu abanama document most yabo so uyasho laphana so singenza kwethu kuningi kuyabonakala manje ukuthi engathithi impela uyabonakala umphumela walama march cause nongizwe ushilo ukuthi khona i-tip off abayitholile eqhamuka eGoli evela eGoli ukuthi khona into eyenzakalayo engekho semthethweni ungezunguse kakhulu ukuthi uGeneral Mkhwanazi the time around abakhapi and uzomemezela ukuthi bahamba nini baya khona eGoli so I will make sure that I will post that ukuthi okay inini futhi imarch eya eGoli ezigenza ukuthi it's all peaceful njengoba nibonile nje la kuthiwa laphana oh asifuna ukungena thina ngenani namaphoyisa thina sonkade so zingenza ukuthi uThomgezi uthole tip off eGoli sebesitholile iseke futhi sesidakamizwa singenza ukuthi it looks like everything is coming together osopolitika abaningi bavuma but ke angeke sirely kakhulu kosopolitika because nazi ukuthi lawo ke nje ankosi ama hypocrite okugcina avumela into ngoba asazi ukuthi okay theni ushilo futhi ungezwe wathi ningathembi ngisho noyedwa olekeshwa ukuthi sinani because right now bafuna ama-40 but anyway it looks like everything is coming together just fine ey'ntweni eziningi ngendlela akwenzeka ngakhona kwasengathi impela lempi not necessary impi but lesikhalo sabantu sibukasengathi sizophumelela very soon lendlela ekwenzeka ngayo futhi abantu abahlukahlukene bazinika even noBhekicele sibonile uBhekicele besho ukuthi kahle kahle labantu bokufika basijwayele kahle ngoba iSouth Africa ayikho ngisho eduze kwabo bepha amazwe badlula amazwe amaningi bezela eSouth Africa yet thina asikho eduze kwabo so singenza ukuthi usopolitika abaningi sibabonile besho ukuthi okay we against this kahle lento if shomo zingenza ukuthi cause ibeka even impilo zethu engcopheni ukuthi kube khona umuntu ongenazo izithupha umuntu ongantshontsha imoto angafanga ngisho nama-gloves ashayela imoto ongakubulala shift fingerprint like umuntu ongaziwa ndawo like that main reason abantu abaningi bathi oh no they gotta go we gotta send them back cause they are a threat ezimpilweni zethu